Ukwelele lethu kuhle TV sikubingelele. Kanti sikuphathele zona zithi ubuke kubhekwe ngamehla abomvu umdlalo olindeleke uba uqale kuleli sonto. Lo mdlalo isitha okulindeleke uba uqale ku-e.tv kuleli sonto ebusuku ngo-9. Umdlalo ogama lawo loyisitha okulindeleke uba uqale kuleli sonto ozokwethula esikhaleni se-Black Door. Lokubonakala ngazuthi uzobe ushisa phansi ngokwexuba abalingisi asebemkantshubomvu endimeni nasebezakhele igama emidlalweni eminye neminye edlulile. Nanka amazwibela. Uyazi ngiyafisa ngabo baba. Obenga ngibona ngale ndlela ongibona ngayo kanje ngomfana omncane. Lo mbuso uyikusasa lakho. Baba wakho zama ukukuvikela mfana wami. Una nje sidayisile kanti uzokwazi ukungisiza. Njani? Soshama diamond enkosi. Ngifuna bazi ukuthi inkosi ubanda. Nalabantu bana eSwatini bayongazi ukuthi akudlalelwe ekhanda labo. Uma ungangidedeli bazongibulala phambi kwakho. Ngaze nje ngakuthemba wena uyinyoka. So yenza sobabili ke lanto. We'll call it a bonding experience. Lazarus? Well, he seemed to have joined the traitor camp. Imini yonke ngiyacabanga, ngicingana nezimo.